A few weeks ago, we embarked where we were able to hand over service providers to build 3 clinics and a CHC. Sikhuluma ngendawo yaseNyavini, Ogwini, eMpaphala, eMpolweni naseMtubatuba. Sizoqhubeka ke sihlalo sugadele umsebenzi sibuke ukuthi uyenzeka kahle ngempela yini. Sasenza icommitment ukuthi sizokwakha ama clinics awu 7. Siqalile ke ngalo 4 kule financial year entsha sizoqhubeka nalezi ezinye ezisele ngoba siyazi ukuthi imali yethu ayanele kodwa sizobona ukuthi sicosulaphi. Chairperson sayenza commitment in the past yokuthi we are going to be branding 4 of our district hospitals to become regional hospitals. Lowo msebenzi lowo uyaqhubeka. We are upgrading and the hospitals are Vryheid, Dundee, Bethesda and Christ the King. This upgrade will enhance these hospitals' capacity to provide more advanced healthcare services. Siyajabulela kakhulu ukuthi umsebenzi siyawubona umehluko ukhona. Sayenza futhi le commitment yokuthi iDumbe CHC will now be upgraded to become a district hospital because iyadingeka kule ndawo. Maningi kamanye ama projects esiwenzayo Chairperson ebaluleke kakhulu engicabanga ukuthi kufuna siyibale la ile project ye oncology center esiyenzayo. We in the past besinama centers amathathu oncology. Eyokuqala ibisenkosi Albert Luthuli Eddington Hospital nase Grace. NgoNovember ngonyaka odlule si day center entsha sayifaka lapha eNgwelezane ngoba senzela khona ukuthi abantu bakithi bangahambi indlela ezinde kakhulu. Sesiqalile umsebenzi wona uyenziwa kodwa lapha ekudingeka khona ama skills advanced amanye ama patients siyawathutha swamikisele enkosi Albert. However, that project actually needs funding as well because siyazi ukuthi thina sina imali. We engaged the National Department of Health yavuma ukuthi izosinikeza imali engango 269 million rands ukusiza ukuthi sakhe le 32 bedded oncology ward ena 2 bunkers, 2 linear accelerators, 1 brachytherapy and CT scan. So kuyasijabulisa kakhulu ke lokho ngoba kusho ukuthi abantu bakithi ngeke basahamba indlela ende kakhulu.